No, angichazi ngezamajele mina, bengizama nje ukubonisa abantu ukuthi bungakanani ubuhlungu ubaba uKhethi Matlala azobhekana nabo lapho, uyabona. Bengihamba nje nokumzweli kahle kahle, uyabona. Ya, kubuhlungu kakhulu ukubona umuntu onezinto zakhe, umuntu okhomba ngophakathi, umuntu oselawula abantu abaningi, oseholela, oholela abantu abaningi abaqashile, ahambe yongena eKokstad eyoba nje into yalutho, because uyazi ukuthi eKokstad ukuba nemali kwakho ufana nomuntu ongenamali. Actually, ufana nomuntu ongenamali because first of all nje ne communication yabantu bakini bangaphandle ayifani noma ususe emajele avulekile, avulelekile, uyabona. I communication yalapha, lapha mangabe uhamba uyofona nge-weekend, you only allow to call u-10 minutes nge-weekend kuphela. Is either uphuma nge-Sunday okanye uphuma nge-Saturday. Nakhona futhi awuphumi ungazange uzofasa, kwamele ukuthi ufaswe, uyofona lapho, uyofona lapho. Empeleni unikezwa u10 minutes okufona, and lo 10 minutes loyo uma ufona ubalwa njenge visitor. Kumele wazi ukuthi ke mangabe uyile kuyofona, awusavumelekile ukuthi ke na kube ne-visitor elikuzelayo, because actually per month unikezwa u-40 minutes, which means 10 minutes Saturday, 10 minutes nge-Saturday elandelayo, uya understand. Kubhlungu nje because even nemali yakhe iyofana nokuthi imali into engekho, you understand, iyofana nje nento engekho, because remember ukuthi lela jele ijele leyiboshwa eziyingozi kakhulu. Yes, iziboshwa zonke ziyingozi, but kuneziboshwa eziyingozi kakhulu. Kuyenzeka ukuthi kena kube isiboshwa esiyingozi kwezinye iziboshwa esuke ayihleli nazo, kunesiboshwa esiyingozi emaphoyiseni abasukela be esuke ela ngaphakathi namaphoyisa ayasesapha, kunesiboshwa okuthiwa mhlawumbe siyingozi ebantwini bangaphandle, ngoba cabanga ukuthi njengamanje ubaba uKhethi Matlala has been accused ngamacala okufa kwabantu, although esejele manje. Kusho ukuthi ngicabanga ukuthi bamncisha leya communication. Mangabe unolwazi ngempela, mangabe bomfaka lapha vele, even nayo leya phone, public phone, it's recorded each and everything oyikhulumayo lapha ya efonini, you understand. Kabili ngenyanga i-visitor livumelekile, and remember lapha ukuthi awuvumelekile ukuba nento noma ngabe yini yangaphandle, noma ngabe kuthiwa insipho yangaphandle, noma kuthiwa ivaslaphu yangaphandle, actually kwasa ngisho roll on actually, uyabona. Yonke into uyithola la, uyabona. Mangabe ngitshela ukuthi uKhethi Matlala ufike this month lapha, you understand, mhlawumbe ngokokuthenga kweziboshwa ziyoze sithenge next month, which is February or makuphela ma or phakathi naye. Ufike lo muntu, remember, ufika kanansipho. Ngifuna nje ukungakhela isithombe ngobuhlungu. Ufike ngenansipho, ufike ngena roll on, ufike ngena vaslaphu, ufike ngena lutho, uyosula ngeshidi, mnganami. Uzongena eshaweni, athele ngamanzi, athele ngamanzi, abuye asule ngeshidi. Ayikho lento yokuthi kena kuphuma amakhamfa, amakhemfa njengamanye amajele, okanye kuphuma into zokugcoba, okanye kuphuma insipho. No, ayikho leyo nto leyo, abanayo leyo privilege leyo, you understand. Makufika isitoro, kumele ukuthi abhale kwi-purchase list ukuthi kena ufuna insipho, ufuna idoni yokugcoba, you understand, because nakhona noma kuyothenga esitoro, awuye esitoro, awuyiyeni wena esitoro, kufika nje iphepha, uyabhala wena, usho ukuthi kena ngifuna u1 no2 no3 no4, bakulandele lezo zinto lezo, you understand. Kubuhlungu ke bafowethu kulela jele. Ngisaphinda futhi ngiyasho namanje, iziboshwa ziyafa lapha kulela jele, zifa iqondile, zifa engaqondanga. Awuyitholi lento, mnganami? Yo, kanti kuphi lento? Yabona, zifa iqondile, zifa engaqondanga, and iziboshwa, if you are weak, uyahlanya nokuhlanya. Uhlanye, I'm telling you, mentally disturbed. Actually, that is condemned, condemnywa isiboshwa. Kahle kahle lela jele la lakhelwe iziboshwa ukuthi ke na cha, lesi siboshwa sesehlule, asilawuleki ngokwamajele avulekile, asilawuleki. Usikhuza namhlanje, kusasa senze okunye, usikhuze kulokhu, kusasa senze okunye. Kahle kahle basuke beyomkhondema umqondo, bayowunyomfa umqondo wakhe ukuthi ke na even nento zangaphandle manje akayithathe zibe la kuyena emqondweni kuphela, not ukuthi azibuke physically. Lapha ngikutshela ukuthi ke na isiboshwa singezwa ivoice yomuntu osifazane ekhuluma le kude epanelini, isiboshwa sigijima siye eshini, sifuna ukumbona umuntu osifazane, sibe singeke futhi sizimbona. Awuvumelekile ukubona umuntu osifazane, kwakumbona nje, uyabona? Kwagwayi-ke nje loyo ke akubhenywa. Mangabe wangena ubhema lapha, ugcina usungasabhemi, uyabona? Asithembe ukuthi loya mjida mfethu uzophuma, uya understand? Ngigcine-ke bafethu ukuthi ngichaze iy'ndaba zasebhongweni. Benginichazela nje ubuhlungu balela jele. Uzombona njengamanje Khetha Matlala mangabe eya e police station, yini, enkantolo, uzobe engafakile lamagutsha akhe awafakayo. Uzobe nje efaka ivayiza leshirt elimhlophe, wafaka no grey, wafaka nezicathulo ezibrown, base bemfasa la enyaweni, kwase kufakwe ipontshi. Wena wabona uAnanias Mathe, uyabona, uzobe nje njalo.